Siyanemukela kule nselelo, mantombazane. Namuhla kufanele nakhe izindlu zonodoli. Nilungele? Hayi-ke, asihambe. Kufanele ngikale kuphi? Ngiyazi. Pheka lezo mibala. Ngizohlobisa uphahla. Ikhanya kakhulu futhi inhle. Ngizokushayela ihlo. Wow! Hehe, wenzani? Ngilungele. Nami ngizokala ngophahla. Kodwa ngizosebenzisa amaketanga ensimbi. Oh, yebo, ilungile. Futhi esikhundleni sokushaya ihlo ngizolengisa ukephezi. Uyasaba? Ha! Kuhle! Impela! Hayi-ke bheka amafreyimu wami amahle wamafasitela. Ini? Ngizoba namnyama. Yebo, noma yini. Yini okufanele ngiyengeze? Kulungile. Ngizothatha ipheleti yami ekhanyayo yezithunzi. Izindonga zendlu yami ebomvana zizoba zinhle kakhulu. Kuyamangalisa nje. Oh, oh, chu! Kuyamangalisa kanjani? Wow! Manje ngizofaka umata omtshani othambile. Isihlalo esinsomi netafula eliyinhliziyo ebomvana. Ngiyengeza umklamo othile. Wow! What? Futhi ngizoba namalulwane njengomhlobiso. Pheka. Kubukeka kukuhle kakhulu ezindongeni ezinsomi. Futhi pheka lokho. Amasongo ami azoba mahle lapha. Kwenziwe. Isofa enolwembu. Itafula elinokephezi netafula elisitseleni kombede. Ngiyengeza umhlobiso phezulu nomata othambile, omnyama impela. Pheka leyo lampi. Oh, ushingamu? Yes! Ngizonamathisela isithombe sika-Wednesday odongeni. Kodwa, ngabe uzoyithanda leli gumbi? Impela, All right, all right, all right. lokhu kuhle kakhulu. Ew! Ngizobuyela endlini yami. Yes! Pheka lo mshini wokuthengisa. Kukhona uswidi omnandi ngaphakathi nebhere elihle ambalwa awo. Ngicabanga ukuthi nginombono ohlukile. Hayi ke, asibone. Pheka lo mnyama omuhle. Uhamba kahle kakhulu kule donga. Enid, ufuna izibiliboko? Nazo-ke. Ngikufaka esitsheni. Oh, thank you. Ngicabanga ukuthi uzokuthanda. Kumnandi, angithi? Hayi ke mantombazane, isitezi sokukala silungile. Lokhu kulunge ngokuphelele. Wow! Asidlulele kwesilandelayo. Ngizosebenzisa ifenisha emnyama nasekhishini. Oh yebo, pheka lawo makhabethe. Anokephezi impela. Futhi nephokisi langempela eduze kwalo. Ngiyadlala nje. Kunamashalofu lapho. Itafula, izihlalo, kanye nezitsha zokudla. Impela. Wow, isimo esihle kanje. Iwashi lasendulo odongeni. Izinto ezimbalwa futhi kulungile. Oh! Ilulwane! Ilulwane lethu, woza lapha. Wednesday unomngane. Ah, mahle kanjani. Futhi ngizozisiza ngeCoke. Kuhle. Nice. Oh, yeka iphupho elibi. Leli khishi alisafanele. Kuthiwani ngaleli? Yebo, lingcono kakhulu. Ngizodweba okuthile emakhabetheni abomvana. Asibone. Awu! Lokho kukuhle kakhulu. Ngiyengeza izinto ezimbalwa. Wow! Ngingumculi onobuhlakani. Lokhu akukuhle yini? Ngikufaka ngaphakathi. Wow! Sengivele ngiyakuthanda lokhu. Ngibeka itafula nesihlalo. Wow! Masingakhohlwa ngekathi. Ungcono kakhulu. Oh, ngikhohlwe ngokuphelele. Sidinga isipika esibomvana. Futhi kubonakala sengathi siyakuthanda. Oh, lo mculo. Woohoo! Mantombazane, ikhishi lenu lilungile. Oh, kunomsindo kakhulu. Futhi nikuthanda kanjani, mantombazane? Hayike, siyadlulela phambili. Oh, cha, ulwembu. Yima, lokho akulona iqiniso. Thina akuhlekisi. Hayike, asipone. Ulwembu. Amakhethini amahle manje. Futhi ngizofaka umata khona manje. Akukubi. Kuthiwani ngawe? Futhi amakhethini ami azoba ubuhlalu obunemibala. Kuhle kakhulu, bheka. Nansi ifasitela elilodwa, elinye futhi nomata okhanyayo nawo. Isitezi sonke sizombozwa ngalo. Kuhle kakhulu. What? Wenzani lapha? Linda kancane. Nazo ke. Lokho kuyahlekisa kakhulu. Oh, ishiya lami. Ini? Kufanele libuyiselwe ngokushesha. Hayi ke, lingcono kakhulu. Ngizokhombisa manje. Hayi ke, uma sikhuluma ngesithombe sangemuva, egumbini lesithathu kuzoba nama-unicorn nemnyama odongeni. Kubukeka kukhanya futhi kukuhle kakhulu. Yilapho okubekwa khona amatshazi enu. Umbede wenu omuhle. Bheka lo mchamelo inhliziyo. Nice. Itafula lokuzilungisa impela. Wow, ziningi izinto ezinhle. Uzokuthanda. Shaya isandla mngane. Hayi ke thina, indlu yami ilungile. Haha, ngisheshile. Kufanele ngenzeni? Umbede omnyama onenyanga. Kuyamangalisa. Ngiyengeza imininingwane ethile. Oh, lezo zibani ezilengayo. Iviolin impela eduze kombede wakho. Ucabangani Wednesday? Oh. Okay, here we go. Yebo, ungadlala impela manje. Bheka Britney. Yileyo ndlela okufanele kube ngayo. Okay. Oh my. Asibone. Indlu ilungele uWednesday. No, Enid nawo. Konke kukuhle kakhulu. Mantombazane azijabulisa kakhulu ngonodoli bawo. Britney, kukhona okungahambi kahle. Thina anzijabulisi. Hey. Oh, mantombazane anombono othile. Kuhle, ningadlala ndawonye noma izindlu zenu ngonodoli behlukile. Futhi amaswidi angabiwa. Yummy. Zijabuliseni kakhulu. Futhi sizobonana kuselelo elilandelayo. Kuzoba maduze kakhulu. Hamba kahle.